Isiteshi samaphoyisa kwaMakhutha indawo engalindelekile ukuba isigameko sokudlwengulwa. Umgilo owesemasontweni amabili edlule waba nengxabano nomlisa thizeni endaweni edayisa utshwala. Umlisa wayengaqokile umfaniswano womsebenzi watshela umgilo ukuthi uyiphoyisa wathi uyambopha ngoba emeqele kulayini okuyothenga. Uthi wabe sehanjiswa ngumsolo esiteshini samaphoyisa kwaMakhutha ngemoto yamaphoyisa. Imoto yabe ishayelwa elinye iphoyisa elaligqoke umfaniswano wamaphoyisa. Wangeniswa egunjini thizeni lapho kusolwa ukuthi iphoyisa labe selimdlwengula khona. Ngiphakamisa ibinifa wabe sengihlisa iphenti seyangicindezela etafuleni engibhekisa leni waqhamuka ngemuva ukuthi wayifaka ikhondomu noma kayifakanga ngibonanga. Kuthe mangabe kunokha umuntu emnyango wabe sengivala umlomo wangilokha la emphinjeni ukuthi ngingakwazi ukuthi ngimemeze. Wabe sehanjiswa ngayo imoto washiywa elokishini. Emuva kokuya emtholampilo nasesibhedlela umgilo wavula icala nophiko oluyimele oluphenya amacala athinta amaphoyisa. Uthi usathola ingcinga engaqondakali usesabela nempilo yakhe. Ngikhathele ukuphila ngale ndlela engiphila ngayo. Impilo yami ngiyisabela njengoba nginabantwana abawu2. Angifuni ukuthi ngife ngibashiye. Angiliboni iphutha ngento engayenza ngoba kwakumele ngireport vele. Abe-IPID bathi udaba luyaphenywa kodwa kaboshwa umuntu. Amalungu e-EFF amashele esiteshini samaphoyisa kwaMakhutha asola amaphoyisa ungawanaka amacala okuhlukunyezwa kwabesifazane. Bafuna ukuba nomhlangano nomphathi siteshi lingakapheli isonto. Kusolwa ukuthi iphoyisa lisaqhubeka nomsebenzi walo. Bongani Gema indaba enze SABC kwaMakhutha.